ukaMlambo. Ngathi uyayicinga nje ngathi khona ukwabani la ekhaya. kaMlambo. Umlambo uyimuphi? Akakaveli nekhaya kanti. Kuphi? Ekhaya yona akavela ngayo. Cha akaveli. Ngiyazi ukuthi awufuna umdonsa kahle. Akavelile ekhaya. Akakayi. Hey kanti wenza njani lokho? Uzafuna kuyavela ekhaya? Akafundi la ngimazi nami uhlayela ukuthini. Hawu. Ngoba ngoze ngife phela ngakayiveli. Hey vele welokhuza. Kanti unyuye yini welokhuza? Ngempela uzovela nini? Yiphi esiqala unyaka osa January? Ulindeni manje? Hayi ngeke lokhuza. Sesihlanganisele phela manje yabona udumo ukuhlanganisela ayisakho into efuna uyihlanganise wena. Hayi. Umana wena ozamayo la. Yebo. Uzama kanjani? Ish. Uhulumeni yakulekelela ngegrant. Yebo. Iyona yenza ukuthi kuzameke. Ehhe. Ongitshena nifike nini la? Sazi u2020 ba. Sokunengane ezazalelwa la? Ezuthu. Unamanga? Yebo. Mana ke sondele. Iyona endli yakho no? Yebo. Unamanga lokhuza. Ngempela. Usuka phi ekhaya kanti usuka phi? Ntana nje la ngako. Mana lokhuza iyona ndlini le. Yebo ikhona esaqala ngayo nje kwakha yawa ke leyo ke. Wasala le ngoba strong le. Yebo. Nengane engake? Zu4. Zo4. Zonke iqhamukela. Ehhe. Unamanga. Zonke idonsa la. Yebo. Unamanga lokhuza. Manake ufika nini uhulumeni lapha azo khuluma udabalweni ukuthi khona into anganenzelayo nofika nini? Ish angisakhumbuli manje kodwa khona bafika. Banibhalisa. Yebo. Bafika. Namhlanje uzizwa unjani? Hey ngihappy kabi. Uhappy kabi? Cishe wathi ngizoba nengane. Lutho ngeke. Lutho. Uzothola uma subsidy ke manje. Uzizwa happy sisi. Hayi babo. Angazi ukuthi ngakhuluma ngithini. Nkosi yami. Hayi. Hayi ngeke. Hey, awuthi ngene ngifuna uzongena la ngikhombise endlini. Wemlambo. Sengena thina manje siyaphi? Siyangena lapha emlambo. Hey, manaki. Yazi masikhuluma sikude njalo suke singazi. Yasibona lesimo lesi. Ake sikhulume ngesimo esisibonayo ke. Angithi uyabona nendawo kubasa. Uyabona ngendlela ngizoma. Manje uzoyibuza ukuthi izingane zilala kanjani la nomama la nobaba. Isimo nje usibona ukuthi ngempela si beyond. Ma usesikhuluma ngokuthi ngempela abantu bakithi baxakekile. Sikhuluma ngezimo njengalezi. Xakekiwe la. Usizo lodwa lolu. Lodwa. Yikho kubalekile ukuthi wonke umuntu kuthiwa ayibambe ikhona akudingi lapho kutenda uhulumeni. Uyabona lesimo lesi. Manje makulalwa la kuzolalwa phi la? Makhulunywa ukulala nje. Kuzolalwa phi? Kuzolalwa kanjani? Izingane zolala. Khona ukubasa ukupheka. Uyabona la? Kade kwagcina hayi ukuthi okwayizolo. Kade kwagcina. Okwakuyi akuyistambo noma kwakuyimili rice noma kwakuyini yabo kade usizi ngendlela oluyilona eSouth Africa ngendlela okuyiyona edinga ukuthi ngempela wonke umuntu abambe usafuna ukubona ukuthi impuphi khona ingakho ngoba iyona yenza ngazuthi ekhaya kuncuba ngcono Ikhona ke. Oh nasi lesi stambo lesi unokubona uthi now now lo 2 plate ngabe uplaka nansi nansi qhamuka la ugesi la nawo lo 2 hayi ngisewona uplate lo 1 plate akona uzani lo sewi kwakuplate akusekho uplate manje akusekho kodwa uyabona ukuthi ingozi ke ekhona ngelinye ilanga uyabona kunjani kunezingane la zo4 izingane zizoxhuma la libhubhe uyabona nje zizoxhuma izingane phela zazi
Hey madoda njalo ukuhlupheka emhlabeni sibuye khona nako 2 plate lo kubuka nyani indaba zeingane hayi ucisha ngathi le tafula ngifuna lapho lesa store kulo ya kwapheka ufishi na wagcina wabona ukuthi hayi iphi lani faka khona impuphu kanti iphi impuphu Phela. Oh usuyithuthile wayisala Yebo. Oh ya isimo kuyisona ke lesi South Africa uzobona ukuthi umuntu usuka la umsebenzi ohlalela uhulumeni ke umsebenzi ohlalela thina siza khamuzi kufuneka senze lo msebenzi manje ngibona ukuthi uyaphuma la ubhuti omdala akaphumela ezela Nkosi ya Kanti funa sengiphila mangilahlile lesala ifoni yami. Okay. Yabona. Sayini. Yabona le ndlu, angithi yabona indlu. Ngisho yabo angithi yabona sikala indlu ukuthi ingana. Amamitha amangaka la nina nafunda. Na buka. Amabili lawo. Akhiya. Buka ngisuku. Buka indlu. Indlu siphelele buka. Awukuthiwa. Indlu siphelele. Yeah. Maqatha amathathu. Indlu othe mangithe nje indlu kunomuzi la hamba khona ovele uthi bese uthi suphelele la suka khona zama ukukhombisa nje South Africa ukuthi ngempela hamba lumsebenzi osilele emuva kungakanani njoba ngolokho ucizelela ukuthi yabona le impilo akuyona kahulumeni le impilo yethu sonke ngoba enye into ekhona imali eSouth Africa ayenele ukuthi singaphila nje sonke kodwa ngenxa ukuthi abanye bayebecabanga ngezinye izinto befuna kube yibona bodwa yikho sinezimo njengalezi Tswele ngivamisile lokubona lapha kulezi zinto lezi ezakhandwa abelungu nabo bonke laba ahambisana nabo umphakathi wala isigodi ngiyabingelela kakhulu sanibona nonke samhlambe uthi obasibonga sibiya akukho kungakanani engakusho ukuthinta ikakhulukazi lo mkhakha sengibuke njengambuka uNkulunkulu ngiyakholela kakhulu ngasesandleni sikaNkulunkulu ngimbonile ke uNkulunkulu ukuthi cha ukhona impela uyasebenza ngiphakamisa nje mina ukubonga nakulomndeni wala ekhaya lo mntwana ngoba ngiyambona nangilomfana ngiphakamisa nje kakhulu ukubonga ukuthi cishe samhlambe amehlo kaHulumeni ungathi angasabalala kakhulu ngoba akuyena yedwa lo samhlambe adana lesi sigaba sendle efana nale baningi nabanye njalo ngenxa ukuthi ke imali njalo kwenzeka lokho nalokho akuzokwenzeka futhi ngesikhathi esisodwa konke kodwa nje mina njengomholo osemi ngalesi sikole sesikhashana ngiphakamisa ukubongela mfoka Mlambo kakhulu nani kade nishayela lolu hlelo mfoka ndodana mfoka Njokweni nolukhuza noGumede naye nofikile lapha bafikile engikuthanda kakhulu ufikile Mlambo ekhaya ureporter ngendaba ukuthi khona umuzi ozokhandiwa kungijabulisile lokho njengoba futhi uphinde suyabuya futhi seniyangitshela kuyangijabulisa kakhulu lokuthi kanti inhlonipho ikhona ngoba samhlanje kube inhlanhlathini nathi haya sivele simiyeke lo asize sizokwenza lokhu sengiyezwe ukuthi wasekwenzeke lokho nalokho ya so ngiphakamisa kakhulu umthweli ukubonga kakhulu ukuthi iqhubekani nikwenze lokhu uNkulunkulu uzonibheka ngolunsuku ukwenza izinto ezifana nalezi angimazi ukuthi uyiphethe kanjani noma ngakangeni ngaphakathi endini ukuthi ihlobe kangakanani okuzoba kuhlungu kakhulu ngenye imini sizwe ukuthi indlu siyibhodlo kamawindi uthema udla izinto ezithile ephambanisa abantu amakhanda isikhathi esiningi usuyingenela ngamatshe lento usuyishaya ibhodlo zenza yonke lento kuzosiphatha kabi ke thina ngamanye amazwi uma ngabe kuthiwa umuntu uyalokhuza kaphindi bengathi mina uma ngakungenzeka lento siyafica isivalule sana sesitshekile sekwenzeke nje yonke into ephambene nohlelo ongathi ungasiza ke kakhulu lento siloku siyibona noma sithi siyindlula la sifice ukuthi ilokinje uyiphathe kahle ungathi mangabe sudla izinto ezithi uqula manje usuyayishaya lapha siyithola siyimbobombobo kwenzeka yonke into ilento engase ngisho kakhulu kodwa umzabalazo owenzekile usezingeni eliphezulu unayo umakoti ukhona ilo umshana wami
Hawu. Umbamba la. Hey, akazevela wavela ekhaya. Umbamba nje woza la mshana woza. Hawu ulana kanti sekhuluma nje ukuthi kodwa angikaze ngibone lutho. akakaveli. Akasavela impela. Sigebengu lesi. Ah vela lokhu. Ayisigebengu. Hawu Kanti ngothatha umshana wami. Hawu. Nansi imhlolo manje. Sazolungisa ke udaba. yes. Kodwa nje ngifisa ukuphakamisa kakhulu kubonga ukuthi indlu iphathe kahle umshana wami. Niphathe kahle lendlu leni impela cishe ningebokuqala nalezi zinto ade zenziwa uhulumeni lezi igulumbana lezi ezisixaka nomuntu ufuna ukuyichuma ukuthi ungayichuma kanjani ayichumeki kodwa nakho lokho asikushaya indiva siyaphakamisa siyabonga ngoba ingcenye yethu impela ukukhuni kakhulu kakwenzeki ngalawo mazi ngifisa ukubonga kakhulu umsweli nethimba lonke nihamba nalo lesizwe sonke esikhona lapha ningabe seniyamzonda bese nimnika amagama nithi siyayiqhenya umlambo uselala endini ethenitheni nimnika amaganya nangacacile chaba kwethu umuse wewafinyelela kuye nakuwe kuyeza ngalawo mazi ukanibusisa Siyabonga baba. Angisale sengithi angivele ngibe mfishane. Amagama asokile kakhulu amagama akhulunywa induna. Asale sithi umnyango khonto oyigijimisayo uhambisa phambili ukuthi fihla ihlazo kamakhelwane wakho. Ihlazo leliyana. Ihlazo kodwa ngenxa ukuthi lapha kunabantu abakhona abaphakamisile ngiyathemba akubona abasukile bathi esixakekile kunabantu abahambisa umbiko bathi kunabantu abaxakekile umnyango nje kaMnumzana Mthombeni uthi fihla ihlazo kamakhelwane mawubona into oyibona ukuthi kwamakhelwane ayikho kahle thatha ucingo singakhulumi ngaye asikhulume ngosizo kufanele lithola yabona nje ucingo WhatsApp lokho unikeza umuntu iyohamba igcina isifikile eminyangweni bese kuba nje yilokho kakhulu nje ubaba esho nje ethi ke ayingabike njalo uthi asikakhulumi nangokudayisa asingafica amawindi esefile mase ke senisuka nenxabano ke sifica amawindi asefile kusiphatha kabi kubaphatha kabi abantu ukuthi hawu imali ngoba phela le mali yabo labantu akuyona kahulumeni akekho umuntu uhulumeni abantu makuzofika akhelwe umuntu endlu jikijiki useyidayisile jikijiki useshaya unkosikazi seshaya indoda kuyona lento akufanele kube khona umsindo bathe banengane eziwu4 Nkosi yami ule ziphumlaba manje ngithe nje bengabe saqhubeka abami ngoba engakaveli nje lamandla bezokwakha ngawo lendlu uhulumeni usembambela ke uzozovela lokho uzozavela siyabonga kakhulu mawuna kuthiwa kamanukuza thina emabhukwini ethu kuthiwa kamanukuza okungukuthi umshana wenduna ohlonziwe lo angithi wena umanukuza umshana wenduna ohlonziwe kushuthi kuze nawe bhuti kuhlaleke kahle ke nawe nomshana sondela uvele kulunge kahle yabo nawe uyayizwa into engisho ngifise futhi ukuthi ngicizele emazwini kababa umsweli athe sesingayisebenzisa nalento zabelungu lezi ekhona ukuthi naku ngibone into ethile ukwazi ukuyibika kodwa futhi ngiphinde futhi nginixwayise ukuthi kwesinye isikhathi angazi uma siwe sesinalento ekuthiwa i-excitement yini noma ukudaba i-atmosphere uthola ukuthi omunye abese khona nje umuzi ngizonixoxele ngiyaxolisa ukuthi ngilule kodwa le media wathi nje ubona umuzi la abantu behlala khona phandle ingane edayisa imshanelo eRichards Bay zibuye zize niyayizwa le ngiyayazi yes anginisamarize le yona wagijima umhlonishwa uSibiye wayekhona ngaleso sikhathi nami wathi bayengifonela kuyisonto ngathi MEC angizukwazi ukufika lapho kodwa uma ngabe leyo ndawo nithi ikwamakhasa kuleya area kaMakhasa kuleyo ndawo sesakhele almost wonke umuzi i-likelihood sekutheni ikhona indlu lo muzi guess what sazuthutha hawo yiko ngithi anginikhulule nje ukuthi okunye okubonayo sibuye sik-abuse singayi-abuse ngempela mangifika la ekhaya nami ngingabona ngathi nomsweli mayesho ukuthi hey kula ekhaya uyabona ukuthi sisize umuntu odinga ukusiza abanye ke bese bayadlala leyo ngane nje lezi zakhanda umshanelo yes eRichards Bay garage wayenayo indlu wayishiya wayenkunduzi khona indawo kuthiwa kusenkunduzi lokho nje ngiyabona wayishiya basala abantu bakhipha amawindo nduni bakhipha amawindo waphinde wabuye mayesebuya ubuyela kuyindlu khona unina wengane unele entsha ke manje le ethi ayibe nje naye unayo
kodwa umuntu owumuntu womphakathi uvele wathi bahleli phansi. Asiqaphele nje lo ngoba nathi thina ke kuye ngicaba thina uyesifele nayo inhliziyo sisikhathi ubona ama officials engasa respond ngendlela ecorrect ngoba siya abuse i-abuse le. Yes. Ngitshima usuka emnambithi semnambithi uya kamakhasi ngesonto uyafikela phansi indlu 2 3 2 1 sayivula bese kuthi ke ngokhiyeke omkhulu lo sowuzovula kudadewethu angene phakathi endlini yakhe esobe sesichaza phakathi kukhonani faka phela ukhiye wakho omkhulu Ngakya ngasusa AK nyanga ngakya ulisake AK asingeneni ke phakathi sithi ukubona nje kancane bachazele into eyibonile Kusiyana. siyabonga ntoni Hayi siyabonga kakhulu siyabonga noma ngichazile ini okukhohle okusho nosilile Awu kusiyana. uphole mangabe kushisa kufudumala mangabe kubamba amakamelo kamabili la kube sethi umhlonishwa ke waphathisa ubaba uNongalo wathi baphathele lembhede ukuze bangaqali phansi nayo imbhede Hayi nokuya msona mningi ukhandela namningi. Hawu wathi khala imbhede ukuthi namhlanje kulalo embhedeni hey batho. wayesethi ke ucontractor wethu asibonge kuyena ucontractor nangu sonkotra oh nangu ufaka inyengelezi usocontractor wethu baba ngicela ukusho ukuthi isojana leli uthe naye njengomuntu osebenzayo endaweni athenge nali isojana Hey batho. njengomuntu Usonkontraka lo. yes skip engineering Okay. Siyabonga siyabonga. lejaha leli umsebenzi walo Siyabonga kakhulu siyabonga. Sanibona no. hawu sekubonga wena futhi la usazi sonke lapho lokhuzi ngathi ungamazi umkho wakho Ngitha ngibonge kakhulu umpho kaMlambo. Lokho kwenzekelayo kwaMlambo bengingakulindele kulonyaka. Bengingazi ukuthi into engenzeka nini. Empilweni yami nje kuyaqala lo. Futhi ngiyazibona ngikhulile. Ngiyazitshela ukuthi usho ukuthi mhlawumbe nami ukukhuleka kwami kuNkulunkulu kuyangivezela ukuthi uma ukhuleka imphumelo ibuye. Ingakho ngibona kunje ngithi nje angibonge kakhulu. Noma ngingenakho kunye nokunye kodwa lokhu sekukhulu kimi ngoba bengeke ngibe nawo amandla okwenza lokho ngaphansi kwenduna uJobe cha ngibonga kakhulu nje ukuthi nami ngihloniphe umuntu kunje ngasisi isiqhangqango umuntu nje ophilayo anginukeli kabi la endaweni umuntu nje ohloniphayo cha ukuphuza ngiyaphuza kodwa hayi ukuphuzela ukuthi xabane nomuntu phuzela nje ukuthi ngiyilalele vuka ekuseni ngiyoziphantela lokho engiphanta khona okwenza ukuthi la ekhaya sizama ukuphila kunjani yeah ngalawo mazwi ngithi ngiyabonga kakhulu noma ngathi ufuna ukuphawula na ukubeka ngiyambona ukuthi naye ikhona ngiyabikelela bazalwane amen bazalwane ke siyabonga kakhulu kulomuzi amen ngisenzele into enhle kade singayilindelanga cha ke bazalwane khona kube kunzima ngoba ngidonsa kanzima ubhuti lengihlala kana ID kuzama mina nje yonke into ngale mali lezingane ezu3 sithi ke sidlulisa nje induduzo siyabonga Africa my continent, Africa my home. Sise Africa ku South Africa kwaZulu. I-district umkhanya kude. Kusemboza la uwa 13 mangaphosisi la sikhona. Semzini wakho umede la ekhaya. Hey. Angazi ukuthi ngizoqala kuphi. La kulendlu la. Kuhlala nangu udadewethu. Dadewethu awutshela abantu ukuthi ubani wena. Uma kusimuzi wakho umede. Khona kule ndawo eGenuva. Yes. Lana uhlale nini la? Mhlawumbe sengina 4 years ngihlezi lana. Usuhleli lana. Ingane zingakonazo. Ingane nginazo zo 4 manje. Lezi ingane ulala nazo la. Hey, ngicabanga ukuthi akukuningi engizokusho kodwa uyabona usizi yabona makhulunya ke ngosizi
lana into eyenzekile-ke kube khona i-disaster la kwaphephuka izindlu makuphephuka izindlu abantu baphishukelwa izindlu kwase kuba ukuthi-ke nalo dadewethu kufanele ukuthi-ke angene kulolo hlangothi lolu noma kulolo hlaka lolo kodwa singakafiki lapho awuyibukele ngizokunikeza uzoyibukela uzoyikhandela wena isitolo uzoyikhandela wena udaba yabo nje nanti ibhodo yabona leli bhodo leli liyakutshela ukuthi kade kugcine ukupheka la kusekuseni manje ngibasifika la kusekuseni leli bhodo lizokutshela ukuthi kade kugcine ukupheka nima uthi uyabheka la akukho la kubaswe khona vele kuzobe kubaselwa ngoba akukho lutho nanti ibhodo le ngoba phela endlini ngoba uhlala la lo sesi kufanele ukuthi la kunempuphu la mangivula la ufuna ngifice impuphu la mangifice rice ongayifica ngempela impuphu nansi yabo isilapha phansi semanqakaleni manje nansi impuphu yakhona right asibone ukuthi ke ubhontshisi sowufica ngaphi awukho kwawana awuthi kanti soyifica oyipheka nalempuphu la uzofica insipho ayifakela ezikhabethe ufice kuno cooking oil ya izona zinto usuyabona ukuthi lempuphu le uzoyipheka nani ngoba kwakhona la malina izulu uthi udadewethu ubasa eminyango malina izulu uzobasaphi ngoba kuyasho ukuthi akubaswa la phansi ngoba useyithatha ilokhuzi akadlali lo anasikhathi sakho into enzakala la makuthiwa ubasa la lezi impahla ke bese zibanja ngoba umgibelo iwardrobe intuthu izosuka ize la kuzovele kusho so ngitshela isimo sangaphakathi usize semehlweni usize endaweni asambe kuyibuke ngokukhombisa nje lendlu la ahlala kuyona umuntu bathi usehlale cishe iminyaka ewu4 asambe sesi Nkosi yami Jesu Kristu size usize kweminye imizi ke luba kanje waza lokhuza hawo hey lokhuza hey waza lokhuza hey my oh hey waza lokhuza manje ushayekile uvele washaya waza ngapha sisi sibona sifuna ukukhombisa nje umuntu waza ngala sisi iyona indlu le umuntu ahlala kuyona hlala nalezi ingane nalengane engaka uze ngapha waza ngapha sisi waza mayithi umuntu sengihlalela cishe 4 years esimene njengalesi nasi isimo sakhona uyabo la alikhi ngaphakathi la alikhi ngaphandle ngoba makunenga phakathi endlini kusweka into izothi mawungaphakathi endlini awukwazi ukubona izinto ezenzeka ngaphandle lana ngaphakathi ubona yonke ungaphakathi ubona yonke into eyenzeka ngaphandle uma umila ngaphandle ubona yonke into eyenzeka ngaphakathi okukutshelayo ngisho iroof yabona lo uthayela la corrugated iron kwakufanele ukuthi ngabe ungapha phezulu kodwa manje khona useyila phezulu okuchazela ukuthi usizi lo ngenhla kangakanani kodwa ke asibonge kubhuti omdala umthombeni uDuma ke uthe uDuma ngoba namhlanje sizomkhipha uzokhishwa la uyiswa lapha ke sihamba uthe yena noma ebambekile labambeke khona ungakhali lokho ungakhali ebambekile labambeke khona kufanele abantu behlale eminyango ngoba nakho ukulindwe manje indaba zo MEC uthi hey manje ungqongqosha akekho usakwenza into zabo awusangifuni hamba kumalume hamba awusangifuni okay siyozumthatha awusangifuni lokho manje wegesi gesi ozumthatha igama lakho ugesi ukhanisani siyamthanda oh ugesi cisho electricity asakancane bo electricity gesi figure this side yes sihlushwa lo ine project yakhe edwa lo ugesi mthatha akamfuni wayena ugesi ngeke asambe nahle ya Africa ma continent isimo ke lesesokususa ke la emva ukuthi kade kune disaster kule ndawo usisi lo wabe naye bese bemfaka la eduzana ukuthi naye akwazi ukuthi abenefit izinto ezenzekalayo ke la eSouth Africa la hleli khona thina kwi comfort zone khona abanye abantu abahleli ngesinqa esisodwa ngenxa yokuthi ke usizi lungenhla ya sizosuka siye lapha kodwa kwamanje ake sibekele sizokhombisa nje ukuthi umphakathi lo uzobungaza ukuphuma kadadewethu ephuma lapha ezela
umphakathi uzomjabulela uzombongisa. Sinjalo-ke thina ama-Afrika umuntu uma esehlelwe isehlo esihle siye sibe seduze naye sizokwazi kanjalo futhi uma kwehle isehlo esibi siba lapho eduzane sikwazi ukuthi sizoduduza sibambe la singabamba khona. Kodwa namhlanje usuku kudadewethu olukhulu, usuku lwenjabulo. Nawe uyabonga ukuthi iy'nyembe zigcwele amehla akakwazi ngisho ukwenzani. Siyabonga. Nkosi yami. Nalithwala izwi likaNkulunkulu. Siyabonga shwele. Africa my continent. Africa my home. Fihla ihlazo likamakhelwane wakho. Siqale khona nje induna, siyabonga kakhulu nobukhosi, siyabonga kakhulu. Lento nje ayisho ukuthi azizincane aziziningi igameko lasifika khona ukuthi induna ebize intuthuko. Akujwayelekile. Siyabonga kakhulu bafuthu, siyabonga baba induna ukuthi ifoni ade sikhuluma ngayo ukuthi ifoni umsebenzi wabe kuyilowo. Indlela yokufihla ihlazo kamakhelwane wakho ukufika lapho uthathe lesithombe lesi uthi ayi baba nduna kunalento enje. Baba nduna besethi khona insizwe esigijima nazo. Uyazi mayibeka umfowethu uthi babe senanda cabanga kwakusemnandini lapha eNanda eWest, iNanda ukuthi uyiWest. Kodwa ngoba umthombeni kwakukubo lapha umthombeni inhlobo zakhe wasumbamba ngejazi wathi ubheke. Yayibona lento wasethatha isinqumo kuphi khona lapho wasathatha isinqumo ebumnandini. Siyabonga kubhuti omdala, mina ngeke ngibize ngubhuti omdala la emakhaya thina sazi ukuthi ke ubhuti omdala umsebenzi wakhe ukuthi ke abheke zonke izinto ekhaya ukuthi ihamba kahle in one, sikhala kuyena sonke. Futhi ke ubhuti omdala akayihlabi inkomo. Ubhuti omdala ukhomba inxeba bese ehlala enhla kwesibaya angithi bese ke beyihlaba abafana lowo endaweni noma emndenini osuke enikwe isikhundla sokuthi usibanibane ohlaba inkomo ma ihlatshwe usibanibane inyama yakhona kuba inyama ekhasile angithi. Ubhuti omdala uthe mayisehleli wase ekhomba umfana wathi nanga umfana wayihlaba woza lokhuza phela ubusumhlaba wenkomo woza lokhuza skip hayi lento senze isintu manje iphuma esingisini manje. Ubhuti omdala umthombeni ufike wabikelwa kwathiwa na umonakalo wasethi okay kulungile na usemdala uhleli lapha enhla kwesibaya wena umhlaba wenkomo mawusihlabile inkomo inyama yakhona kuthiwa ikhasile isuka imnandi loyo engenaso ongazihli ihlunga ngithi engabi imnyama ngoba phela inkomo ubunandi bayo kulo muntu osuke ihlabile le emakhaya asisho lezi edutshulwa nesha umshini nansi ke inkomo usuyihlabile ke manje wena usuyabuya futhi uzotshela ubhuti omdala ukuthi ubhuti omdala sengiwenzile ngayikhipha ngezithebe zakhona angithi izithu zakhona usiyenzile shuthi wena ukhisho ubani ubhuti omdala wathamba uhlaba le yankomo. Njengamanje ke sesizoyithatha sesizoyibuyisa kubani kudadewethu okuyena nobekhalile. Siyabonga kakhulu. Enye into ke esho ubhuti omdala njengoba esho nje ubaba uSibiya esho ubaba uMbonani ukuthi uthi angeke kulindwe ngeke ingakhishwe izithebe kulindwe yena ngoba naye esebhizi ngezinye izinto. Uyayithi khiphani izithebe njengoba silapha nje siwumphakathi somndeni sizobungaza ukukhishwa kwezithebe sekuyidina manje uthwalo femini sekuyadliwa manje uyaphuma umkhono uye insizweni esibayeni angithi siyaphuma isifuba siya komama angithi manje sizokhipha isifuba lesa angithi sizokhipha isifuba manje odadewethu amantombazana angashadile ahlala ngapha ashadile ahlala ngapha angithi laba bese bancaneka basanda ukufika emshadweni ibona abasikela laba sebebadala kodwa ebekhonjwa ubani umama omdala makoti omdala lo ikhiphe kanje ayisakhonjwa isikhonjwa kanje angithi silapho sibale sithi 3 2 2 1 wayivula yabona Ithanda sambe sisi nguMaria ithanda
ngizohlala la ezindaweni ngizohlala ezindaweni zikaJesu njengoMariya njengoMariya ekhanda ngizohlala la ezinyaweni zikaJesu ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu njengoMariya wayethanda njengoMariya wayethanda izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala la ezinyaweni zikaJesu izohlala ezinyaweni zikaJesu izohlala la ezinyaweni zikaJesu njengoMariya wayethanda njengoMariya wayethanda izohlala la ezinyaweni zikaJesu izohlala la ezinyaweni zikaJesu njengoMariya wayethanda njengoMariya wayethanda anginawo amandla anginawo amandla naye ubaba nginaye umama umlambo ngimboka kakhulu ukungithatha ufika ngishuthe ekhaya bese ngiyabonakala lo uqale wabuhlungu enhlizweni yami kuba ngathi uthatha ihlozi yami elilapha kodwa manje ngithi mlambo ngiyabonga kakhulu okwenzile ngicela ukuthi uphinde ukwenze nabanye kunzima ukuthi uyahlanganisa kuhlangane ukuthi uthatha lokhu uvele nje uhlangane ngithi ngibonga kakhulu Nkosi ngithi ngiyabonga kakhulu anginawo amaningi ngicela ukuba lapha